Kwande eSouth Africa basanda kwethula iSanta Fe entsha imoto yabe yokuqala kulele hybrid. Kuma SUV iyona isihleli isicongweni njengoba ingena ngaphezulu kunePalisade. Uma uyidinga uzohlukana nemali e1,250,000 rand egarage. Noma kunjalo akuyona imoto ebiza kwande ngoba last number webhasi star ubiza ngaphezulu kwa1,263,000 rand wona egarage. Imali ebizayo ke icebisa inyembezi kodwa babali BMW X3, iVolvo XC60 neKia Sorento njengezinye zembangi zayo. NePalisade yakwabo ungayifaka njengembangi ngoba zombili ilayisha abagibeli abawu7 noma 8 kwiPalisade uma uthanda. Palisade futhi ithe ukushibha kancane kunayo iSanta Fe le. Santa Fe kodwa into ehluke ngayo kakhulu ukuthi ine-engine ehybrid. Phela manje ayisekho leyo diesel njengasekuqaleni. Engine le u1.6 liter turbocharged kapetrol enamandla awu132 kilowatts netorque ewu265 Newton meters. Le ekagesi yona ke ene-battery charger inamandla awu44 kilowatts. So uma usukuhlanganise konke amandla awu175 kilowatts netorque ewu367 Newton meters. Uma udedele accelerate ikakhulukazi endaweni ezihle hayi lapho ke i-battery charger khona ngoba ayiyona le akuyona i-plug-in hybrid. Gearbox enawo uyi6 speed auto uthumela amandla kuona wonke amasondo u4. Emgaqweni hayi ngizwe uhamba kamnandi noma kube ngathi ithe uqina kwezinye indawo mhlambe ngokuzayo kungamele bayibheke adaptive suspension lapha suspension kodwa mhlambe kuzothi ukunyusa kancane iprice. Njengoba ngishilo ukuthi hayi petrol yawonga hayi bidla nje amalitha awu7.1 ngo100 km nokuyinto engaphansi kwa7.5 liters per 100 km ababe usho kubo kwayo. Uyabona ke ithangi mugcwele hayi ungahamba into la ko 1000 km noma ngaphezulu ngoba ithangi lelo 67 liters. Yabona le Santa Fe imoto ekahle impela ukuyihambela nomndeni wakho ngisho amabanga amade. Kunama drive modes ahlukene njengo sport lapho bengizwa khona i-steering sithi ukuqina sithi ukusinda kancane. Noma kungeyona ke imoto yasobhuqweni kodwa ukuphakama kwayo ku177 mm nama drive modes anjengo Sen noMat kwenza ungene kahle kagogo uma uvakasha emakhaya. Okunye ke gabe ngakho ngezokuphepha nezinsiza zomshayeli ongabala amakhamera aseceleni akuvezela avela la ku-instrument cluster indicator. Uma ushintsha umzila yasho ukuthi kunemoto eseceleni yakusiza nokuhlala kuyona ilane. Inamakhamera futhi aveza umzimba wonke ngaphandle ukuthi ungayipaki njengoba inkulu nje khona nokunye kwezokuphepha bakufakile okwenza ukuthi u-enjoy ukuhamba ngayo. Santa Fe le inhlobo yesihlanu ke uyaqhuluka yaqala ukwakhiwa futhi uma uyibuka ithe ukuba yinde ehluka kakhulu kuneyakudala. Ngaphandle ibuka isabhokisi kodwa inhle kakhulukazi la ngaphambili njengoba inama light amiso ka-H la ama daytime running light angama LED nangemuva futhi la uma light nawo amiso ka-H. So uyabona ngathi bebecabanga igama layo Hyundai but H. So ibukeka kahle kodwa ngemuva uzothatha isikhashana khona ukuthi kujwayele angazi ukuthi shodani. Ama rim awu20 inch nesipele ke sihle futhi naso su20 inch nokuyinto enhle. Ngaphakathi inkulu ivuleke kahle for 5 isikhala nasebhuthini su413 liters ukuthi umula isihlalo sibe sikhulu kakhulu sibe ngaphezulu kwe1000. Engikuthanda kakhulu ukuthi inenqwaba yendawo zokucharger la akekho umuntu obangisa omunye ngaphambili nangemuva la ngaphambili kunanendawo zokucharger ngaphandle kwentambo ezu2. Ngemuva futhi nezihlalo zakhona yakwazi ukuyifudumeza kodwa engingakuthanda ukuthi awukwazi ukuyihlelela wena amazinga okushisa usathembele kulabagibeli noma udriver lapha ngaphambili. La ngaphezulu ukhakhayini ukwazi ukuyibonela isibhakabhaka nje ine sunroof. Ngaphambili futhi kukhona i-touch screen infotainment system enkulu ekhevayo la exhumene ne-digital instrument cluster. Uxhuma iphone nge-Apple CarPlay Android Auto ngaphandle kwentambo ila usetha khona imoto. Engikuthandayo futhi ukuthi imoto zamanje phela siziya touch screen yonke into kodwa la asekhona amabhathini okwenza ezinye zezinto nokuyinto enhle kakhulu. So iSanta Fe le hayi imoto ekahle yona kodwa isempini enzima kwaHyundai futhi bayazi lokho ngoba bathi uma bedayise okungenani awu10 ngenyanga bazojabula.